Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitimela samaMpondo baba mkhulu phakade ame. UShembe lona wayeyinkinga yomuntu ngoba ekufikeni kwakhe kuleli zwe phela wayethi uze emakhosini. Kodwa futhi wayengakhethi ngoba nabo phela abantu bezizwe wayebasiza, nabo abelungu namandiya, abansundu, abamhlophe, libamema kwananjani, alikhethi noma munye, liyamema bonke abantu. Okuyiko ukuhlabelela kwakhe uShembe lapha esuke ezincikele khona ngodonga ehlezi esihlalweni sakhe ngasendlini yamakhosazana. Impela kwakunjalo njengoba nayo intombazana leya yakwaMthimkhulu yayisifakazile ukuthi ezulwini nguye yedwa uShembe, imphefumulo ingeyakhe, akakhethi ibala lomuntu, akabheki naso isono. Njengoba nayo intombi yakaMthimkhulu yayonile kodwa yangena ezulwini ngaye uShembe. Noma udumo lwakhe uShembe lwase lusabalale kuyo yonke indawo yaseThekwini, kodwa abanye lwalungafinyeleli kubo ngenxa yawo umona wabantu basezimishini ababemkhuluma kabi uShembe. Kugcine ukuthi abantu abahlupheke ngempela bengalitholi usizo, abanye babegcina sebefile, kanti uShembe wayezobasindisa ukuba yayingekho le nkohliso yasezimishini. Nalo iNdiya elalihlupheke kakhulu okwakuthiwa nguSamariya wakwaJokhini isibongo, owayehlala khona eThekwini endaweni yaseMayville nomkhwenyana wakhe. Abasebeshade iminyaka engu-13 behlala ndawonye kodwa abantwana bengabatholi. Umakoti weNdiya wayezwa ubuhlungu obukhulu ngoba phela naye ubabezala wakhe wayengayibekile phansi. Esho nokuthi lo makoti akahambe abuyele kubo ngoba indodana yakhe ayikwazi ukuhlala nomakoti ongabatholi abantwana. Kodwa lo makoti wayelokhu ezindela ezitshela ukuthi kuzolunga. Kodwa umeke wabuya futhi ubaba kamkhwenyana wakhe wayibuza ukuthi wena namanje uselapha le nyumba, get out le nyumba lena. Lo makoti wayevele akhale izinyembezi. Ngelinye ilanga lo baba wamxosha lo makoti ebusuku lapho indodana yakhe ingeke yenze lutho. Waphuma lo makoti wangazi ukuthi uzoshona ngaphi. Kodwa ngakusasa umyeni wakhe wamthatha wamyisa kuyo yonke inhlobo yodokotela, abelungu, amandiya nabantu abamnyama, okuba bemsize phela lo makoti athola abantwana. Kodwa abazange basizakala. Naye ubabezala wayo le ntshesikazi akazibekile phansi. Waphinde futhi wafika lapha eMayville wayithola futhi isabhayiza phakathi kwaleli khaya. Wathi wena futhi usekhona lapha, ngicela ungihambele, angifuni nokukubona. Lo baba wabeseluleka indodana yakhe phambi kwakhe lo makoti ukuthi wena thatha omunye unkosikazi ozozala abantwana, shiya phansi indaba yale nyumba. Bamxosha kanjalo lo makoti. Kodwa ngolunye usuku babuye futhi bamlandiswa yiko ukuthi phela kukhona imisebenzi yakuleli khaya eyenziwayo manje. Umuzi mkhulu kakhulu uselandelwa kona ukuthi azogqilazwa ngawo kuwasha izingubo, apheke aphinde akorope. Lo makoti wayenza yonke le misebenzi ebechiphiza izinyembezi. Ngelinye ilanga eshanela kuveranda, kanti okungo-garden boy okusebenza lapha ekhaya kuyambona ukuthi lo makoti walapha ekhaya uhlala ehlukunyezwa, ohlala ekhala njalo, ingabe kwenzakalani. Njengoba ekade exoshiwe usephinde wabuyiswa. Ilapho enye insizwa kwakuthiwa uMpaka Ngcobo eyaqunga isibindi yambuza lo makoti ukuthi yini lena ikuhlupha kangaka, uhlale ukhala zonke izinsuku. Lo makoti weNdiya wabe semchazela uMpaka Ngcobo
enesibibithwana enjalo ukuthi inkinga yami angibatholi abantwana. Le nsizwa yakwaNgcobo yavele yamangala yathi, uhlushwa yinto encane kangaka, uNkulunkulu ekhona, uNkulunkulu uzokupha abantwana. Hamba uye kuShembe kuPhakameni. Wasula izinyembezi umakoti, kwaphela konke ukukhala ukuthi ukhona umuntu oyisimanga ongenza kanjena, sebehlupheke kangaka. Waphuthuma ngokushesha wayotshela umyeni wakhe ukuthi nangu uNgcobo uyakhuluma lapha emnyango ukuthi kukhona isixazululo esingabasiza kule nkinga abanayo. Kodwa indoda yakhe yamuthi inkulu ngeso, yabe sizithulela nje. Kodwa emvani kwey'nsukwana yavuma indoda, babe sebehamba bebheke khona emzini wasePhakameni beyocela abantwana kuye uShembe. Bahamba bagibela lona itekisi laso isiqumama okwakuthiwa nguThendele, laze bayobabeka khona ePhakameni eNandi. Bathi uma befika esangweni bamukelwa insizwa yakwaNtaka okuyiyona eyahamba yayobakhulekela kuye uShembe. Nangempela uNtaka wakhuleka kuye uShembe ukuthi kukhona amandiya amabili afisa ukumbona. uShembe akasichithanga isikhathi, wavele wabiza lona elinye indiya lele kuthiwa nguPolika ukuthi aliye kuwo lamandiya akubo ayozwa ukuthi akhala ngani. uPolika wafika wabadlalela icansi bahlala kulo, wabe seyababuza ukuthi yini ebahluphayo njengoba beze bafika lapha. uPolika ubabuza njena noNinamntunga bakhona bahleli ngaphansi kwesihlahla beno-Ellen Mngomezulu kanye naye u-Esther Zungu. Leli ndiya laba namahloni ukuchaza yonke inkinga nosizi lwayo, libona ukuthi kukhona abalalele labe selicela kuPolika ukuthi ngicela ukubona uShembe ngimbikele ngalolu sizo lungethe lapha. Khona manjalo kanti kwase kusondele sona isikhathi somthandazo wasekuseni. Ungena ngo-7 waphuma uShembe wabonakala eseza ephethe imbali ngesandla. Bamangala abaningi ukuthi kwenze njani ngesikhathi somthandazo uShembe eqhamuke esephethe imbali. Waphela umthandazo wokuvuka, wabe esesondela unkosikazi wendiya kuye uShembe ezobika usizi lwakhe. uShembe wambuza lo nkosikazi wendiya ukuthi kungani ungayanga kodokotela abamhlophe. Kodwa indiya laphendula ngendlela eyamangaza abaningi, lathi ngicela kuwe baba ungisize ngithola abantwana. Kungani ungangiphanga abantwana? Ngoba ngadalwa nguwe. Ababelalele babamba umlomo ukuthi lithini manje leli ndiya. Naye uShembe akaze aliphendule leli ndiya, kodwa wabonakala esehamba waya endlini yokusontela, wabe sethumela abefundisi ababili ukuba bezothandazela lamandiya. Bawathatha lamandiya wawabeka phambi kwendlu yezitsha bawathandazela khona njengoba kwakusho yena uShembe. Kwenzeka konke nje lokhu kulungiselelwa uhambo oluya entabeni eNhlangakazi. Kwafika uhambo olwaluya eNhlangakazi kwaze kwafika isikhathi sokuba bebuyele emzini wasePhakameni. Ilapho athumela khona ukuthi abazi leli ndiya abalitshele ukuthi alifike lapha ePhakameni ngomsombuluko lizolanda ingane yalo, lingayenzi iphutha. Nangempela wafika umyalezo kuye unkosikazi wendiya, wafika ngokukhulu ukushesha. uShembe wamthandazela lo nkosikazi wendiya. Akuphelanga isikhathi esingakanani lo nkosikazi wendiya emva kokuba ethandazelwe uShembe wakhulelwa, wabe eseyamthola umntwana womfana. Ngebhadi lakhe lomakoti wendiya lo mntwana womfana washona khona esamncane esanda kuzalwa.
Emva kokushona kwalo mntwana weNdiya, lo makoti walo iNdiya wagula kakhulu, walala phansi izinsuku eziwu-10 engakwazi nokudla, esefana nje nomuntu ofile. Umyeni wakhe wathatha isinqumo sokuthi akambuyisele kuye uShembe ngoba phela nabo odokotela basebehlulekile. Ngaleso sikhathi uShembe wayengekho emzini waseKuphakameni, kodwa wayesemzini wakhe okuthiwa kuseVelabahleke, kwelaKwaZulu eMthunzini, ezintabeni zoNgoye. Bakhetha ukuthi lo makoti bamthwale bamfake kuso isitimela esibheke kwaZulu. Bahamba khona ebusuku ukuze bezofika ekuseni. Behla khona eMthunzini, batotoba bebheke khona ezintabeni zoNgoye. Bahamba ilanga lonke baze bafika ngo-4 ntambama. Kodwa uShembe wenza isimanga ngoba lo makoti wamlapha ngokuthi amdlise izinkobe. Kwenzeka lokhu kwakuyiwo unyaka ka-1932. uShembe wabe seyaphinda futhi eseyamthandazela esesuthi lezi zinkobe. Ngakusasa base bephindela eThekwini esephilile. Emveni kwesikhashana wabe seyaphinda eseyakhulelwa. Leli Ndiya labe seliphinde selithola omunye umntwana womfana. Lajabula kakhulu leli Ndiya, injabulo yalo ayibange isaphela njengoba laphinde lathola abanye futhi abantwana ababili ngaphezulu abangamantombazana. Lajabula kakhulu iNdiya ngabantwana elabanikwa uShembe abaphila bonke. Leli Ndiya laze layeka nenkolo yalo yobuHindu laba yiNazaretha. Lakholwa lapha eKuphakameni ngokukhulu ukuzimisela ngoba lase lihlala khona lingasahlali kwamanye amaNdiya akubo. Kanye nazo izingane zalo leli Ndiya ogama lalo kwakunguSamaria Joaquin. Kodwa uShembe wabe seliqamba elakhe igama emveni kokuba emelaphile ngokumdlisa zona izinkobe. Wabe sethi leli Ndiya linguNozinkobe. Leli Ndiya labizwa ngalo-ke leli gama laze lakhohlakala igama lalo langempela. Laqhubeka lihlala khona lapha eKuphakameni liyiNazaretha laze lashonela khona. Seliwugogo omdala. Asazi-ke ukuthi wena mngani wami uthini uma ukhala iNdiya uNozinkobe. Lithi ladalwa nguShembe. Ingabe uShembe kwakungubani? Umuntu, umfundisi, noma inyanga, noma isangoma, noma usomlingo, noma ingelosi, noma umprofethi? Namanje sisadidekile ngoba akekho wake wenza izimanga ezinjena emhlabeni. Liyagudwa lapho iGumgedlela, Mzukulu Amafutha Omkhovu, uDwi, intombi yasoka phakathi.